Okunye okungakukhulisa njengomntwana kaNkulunkulu, okungakukhulisa njengekholwa, ukuthi you need to separate yourself kuma groups akhona emabandleni. Uma ufuna ukukhula spiritually, separate yourself kuma groups akhona ebandleni. Unfortunately, most yalawo ma groups akuwona ama Bible studies. Unfortunately, akusiwona ukuthi there's a group because kuyathandazwa. Kunama groups are dangerous kuwe njengomntwana kaNkulunkulu angakudraina lento yomoya ephilako kuwe ekumele useparate kulawo ma group lawo. Kunama groups angamthandi uma mfundisi. Kunama groups angafuni ukunikela. Kunama groups akhona ebandleni aplena ukuqala yawo iministry but asisekhona la enkonzweni. Uma ufuna ukukhula spiritually, zikhiphe kuma groups azokudestroy njengomntwana kaNkulunkulu, ngoba amanye amakholwa wayekholwa kahle angabantwana bakaNkulunkulu agqwaliswe umoya wangempela kaNkulunkulu, but baba destroyed the day igroup yabo idecide ukufeza lento bebalokhu bayiplana along la enkonzweni ukuqala yabo iministry ngaphandle. Bonela ukuphumela nje ngaphandle baqala iministry yabo, umoya wabo wase uba half. Lokhu bebakuphila ngemuva la bebabuya khona abasakuphili kule ministry entsha njengoba baphume beyigroup, ubugroup babo ubuqale kuphi enkonzweni. Uma ufuna ukukhula spiritually ube umntwana kaNkulunkulu, uwuve umoya oyingcwele ukuthi uyakusebenzela, hlukana nama group enkonzweni. Kune group engamthanda uma mfundisi, kune group engamfuni uma mfundisi. You will never encounter umoya oyingcwele if uma mfundisi efundisa. You will never encounter umoya oyingcwele uma mfundisi ecala worshiping song. Noma yini into engenziwa uma mfundisi, you will never connect to it ngoba angeke wa connecta vele kumuntu ongamthandi. Ma groups will destroy you enkonzweni if ungazi separate wona. Kunama groups adecidile ukuthi la enkonzweni asinikele for some reasons. Kunama groups akhona emabandleni engeyona ipart yebandla. Ukhande ukuthi wena uma uzifaka kuleyo group leyo, it's going to destroy you njengomntwana kaNkulunkulu. Kodwa sikukhulekelako ukuthi wonke ama groups akhona emabandleni kwangathi uNkulunkulu angawasakaza, ngoba amanye ama groups amelene nentando nokusebenza komoya oyingcwele nokusebenza kaNkulunkulu.